Kusekuseni esikoleni eThungela, abafundi bonke baphekelela emagumbini okufundela kwazise kwase kuzoqala ukuhlolwa kokuvalwa konyaka. uSipho wabezimisela ukubaqoqoda bonke emakhanda. Wathoka inhliziyo yashaya ngamandla mayethola ukuthi isithombe esikhulu sentandokazi yakhe esilwane ingwenya sikhishiwe sadatshulwa. Wayebona ngezingcucu zigcwele phansi. Wake wazibuza ngenhliziyo ukuthi ngabe ngubani owenze lokhu ekwenzelani. Kodwa yonke leyo mbuzo owabezibuza yona ayiphendulwanga nangoyedwa umuntu. Esadideke kanjalo kungena uMisimhlongo. Sawubona Misimhlongo, kuphethe uSipho. Yebo Sipho, wabonakala songathi kade ukhala nje mfana wami, namehla bomvu. Ngabe kwenze njani? Miss, isilwane sami sasendle engisithandayo basibulele. Kuphethe uSipho. Waqala ukudideka manje uMisimhlongo owabe ngithisha kaSipho weklasi. Lapho uSipho ethufelwe intandokazi yakhe yasendle. Wabona kungcono aqhubeke nokumbuza imibuzo uSipho, mhlawumbe lalingase libhubuke ithumba. Hlobo luni lesilwane okhuluma ngaso? Sibulawe yini? Kuphetha uMisimhlongo. Bengidweba ingwenya eshadini ngalinameka obondeni emasontweni amabili edlule. Manje khona olususile walidabula laba zingcucu. Kuphethe uSipho ebonakala nje ukuthi amehlo awakwazi ukubamba izinyembezi. uMisimhlongo wabona kungcono ukuthi amphendule ngendlela ezomkhuthaza nezomenza ukuthi aqhubeke adwebe. Ungakhathazeki mfana wami, ngoba ngifuna ukucela ukuthi ungidwebele elinye ishadi engizolinameka ehhovisi lesikole ukuze wonke umuntu abone ikhono lakho kwezemdwebo. Wajabula kakhulu uSipho mayezwa amazwi amtutu eqhamuka kuMisimhlongo. Wabona ukuthi ikusasa lakhe kwezemdwebo liqhakazile. Lase libumbene ihora lesishiyagalombili kusihlwa ngesikhathi uMntungwa efikelwa ubuthongo. Wake wathi ukuzungeza isiqiwe. Waya nakumngani wakhe uMchunu kwazise base beshaya esentwala ekudleni ababenakho. Wabona kuphephile uMntungwa ukuthi engagobisa izinkophe kwazise wayenethemba lokuthi umngani wakhe uMchunu akalele. Ebuthongweni bukaMntungwa waba nephupho elibi lapho aphupha khonelwa nenyoka enkulu yohlobo uphephethwayo iCobra. Walwa nayo yaze yaphelelwa amandla, wayinqoba ngokuyiluma ikhanda. Wathuka wagxuma ngesikhathi ephaphama lenyoka beyiphupha ngayo eyibona ngamehlo imgqolozele. Wake wacabanga ukuyishaya, wabuye wacabanga ukuthi uzoboshwa. Wabona kungcono ame kanjalo enganyakazi. Yasisondela ngamandla manje inyoka enkulukazi. Wabona ngokusheshsha waphuthuma ukuthatha ivolovolo. Wadubula amahlandla amane, ngokuphazima kweso inyoka yabe isifile. Waphuthuma elandela la ekade ihamba khona ephethe ivolovolo. Wathinta uzakwabo uMchunu ngohlelo luka-over, wathola ukuthi uMchunu ulele zwi. uMntungwa wazithela phezu kukaMvelo ezama ukungena ngaphakathi kwesiqiwe. uMntungwa wadubula amahlandla amathathu ebhekise kuMvelo owabehlose ukungena esiqiwini. Emveni kwalokho kwezwakala ukukhala okukhulu, lokho kwaze kwavusa ngisho noMchunu. Masinyane uMntungwa noMchunu base bewuvalile upotsho, bathinta nabama-ambulance ukuze bezosiza uMvelo owabe luqanduqandu. Ngokuphazima kweso yafika i-ambulance. Ngenhlanhla uMvelo akalimalanga kakhulu ngoba izinhlamvu zevolovolo azilithintanga ithambo emlenzeni wabumanxebanxeba. Kwaba nzima ngesikhathi uSipho ethola ukuthi umngani wakhe uMvelo usesibhedlela. Wayecabanga ukuthi ngenzeka ulimele kakhulu, lokho kwakwenza ahluleke nokuzibamba izinyembezi. Kodwa waqina isibindi mayethola kubazali bakhe imali yokuya esibhedlela sakwaDukuza eyobona umngani wakhe uMvelo. Wathi engayithola imali, wathatha itekisi lokuqala elabe lisuka edolobheni laseMandeni liya kwaDukuza. Nayiya ishosholoza itekisi enqamula uthukela. Nansi yodlula ishosholoza idlula kwimpambano omgwaqo yaseDanela. Yashosholoza njalo itekisi yaze yayofika kwaDukuza lapho kunenhlobonhlobo yabantu abehlukene ngobuhlanga. Wahamba njalo uSipho egudletsheni lenkosi uShaka. Nangu yayodlula ngaseposini. Uhamba nje uSipho uzibuza umbuzo wodwa ukuthi ingabe uzomfica enjani umngani wakhe. Wathi engafika esibhedlela esikhulukazi sisho ngesitebhisi esicwebezelayo. Ukubona nje konke lokhu ufisa ukuthi ngabe usengenile ngaphakathi ukuze ebone umngani wakhe osemkhumbule kakhulu.
Wake wabambezeleka ngenxa yokuthi izivakashi zabe zivumeleke ukungena ngehora le-10. uSipho wasithola enenkinga yokulinda ihora le-10 ukuze abone umvelo. Laze lafika lelo hora uSipho abekade lilindile. Wake wadida ubukhazikhazi besibhedlela. Wathi engangena nje eminyango wajabula kakhulu umngani wakhe uMvelo ukumbona engene wadina wabelaliswe kulo. Kwafika izinyembezi kubo bobabili labangani. Phela uSipho wabekhaliswa injabulo yokusinda komngani wakhe. Wabekhaliswa ukungabi nalo iqiniso kamngani wakhe ngokucabanga ukuyobulala isilwane abesithanda kakhulu ukuze kugwilike. Okwakubuye kumkhalise kakhulu uMvelo ukubona uSipho emkhalela ekubeni wakebhula umdwebo wakhe abe unameke obondeni lweklasi. Sawubona Mvelo umngani wami. Kodwa zinjani izinhlungu? Esho ngezwi eligedezelayo. Bengazi. Bengithi ngizoba nemali eningi. Kuphethe uMvelo. Ukhuluma ngani mngani wami? Kuphethe uSipho ezwakala nje ukuthi kungaphezulu kokuphatheka kabi. Ngidutshulwe omunye onogada besiqiwu. Ngizama ukungena esiqiwini ukuze ngithole isikhumba sengwenya. Ngidayisele abanini isitolo. Angibange ngisayithola ingwenya. Into engiyitholile inhlamvu yevolovolo emlenzeni. Zaqala phansi izinyembezi kuSipho. Zase zehla njengemvula manje izinyembezi kuSipho umezwa isizathu sokudutshulwa komngani wakhe. Phela wayazi kahle ukuthi umngani wakhe ukuba kadutshulwanga ngabe udliwe ingwenya. Baqhubeka baxoxa sebexoxa ezinye izindaba belingisa nothisha indlela ababekhuluma ngayo esikoleni. Kwakusho nje ukuthi abangani boqobo laba.